Izwi lomzansi 98.0 The Difference. Ezithinta isintu. Njalo ngolesithathu ekseni noBab Ntembe senza kwenzeke izwi lomzansi FM. Ezithinta isintu. Joba seyishilo ke insimzabelo njalo ngolesithathu kusona ke lesi sikhathi from 10:30 to 11:30 osuke khona ke uBab Ntembe sizobheka zona sizokhuluma zona ke izindaba ezithinta isintu aludaba la oluseyithebeni olushisa phe oluconfuseayo for abantu abaningi but ke ngokumethemba kuBab Ntembe uthi hayi uzolenza nje lube lula sikubingelele uBab Ntembe sikwamukele emsakazweni kwintokozo sibena namhlanje ngibingelele emagatsheni ngibingelele mwelase asodwake lapha e-studio namhlanje sinensizwa ezobuchwepheshe bokuthathwa kweyithombe naso TV manje yes thathwa ithombe enyakazayo lalela wayezoba yedwa umagayi we-TV ngobani nathi sabe siyambangisa manje nathi sifuna ukungena sifuna ukumpintsha sibe ngoma mpintsha ku-TV yes ngibingelele ke kubalaleli bomsakazo futhi singagcine senze iphutha ukuthi singababingeleli obasi bethu njengoba sila ngibonga kakhulu namhlanje futhi ukuthi sithi uNkulunkulu sinikezele ithuba ukuthi sibe ndawonye. Siyabonga Bab Ntembe ngikholwa ukuthi ke hayi sike sathi nje ukulithamunda mhlambe for umlaleli ofika manje noma uvulela manje umsakazo wakhe simbeke nje isithombeni udaba kade selikhuluma la mwelase lona ke lolu daba lokuthi kuthiwa ngokomthetho noma nje umthetho wezwe uthi umntwana ona 12 years kuya ku 15 years wentombazane uvumelekile ukuthi ke agcagce noma ashadele so mase kuthi ashade mase kuthi owesilisa noma umfana fana zabe neminyaka ewu18 ukuze akwazi ukuthi athathe unkosikazi kunjalo so yasiba nale ya confusion ukuthi ke umuntu omdala akavumelekile ukuthi athathe umntwana ona 15 years noma ona 12 years ngisho ngathiwa uvumile umntwana noma bavumelanile bokuthi akuvumelekile ngokomthetho. Yes. So besifisa ukuthi sizwe umbono kaBab Ntembe ukuthi ngokwazi kwakhe njengoba eseyingwevu esikweni nasemkhubeni yesizwe ikhona into enjalo mase ibuka ngokomthetho sisekelo ima kanjani. Ngibonga kakhulu mwelase ngibonga kakhulu nanibalalele emakhaya. Ake ngiqale nje mwelase uzongikhumbuza ke mhlambe uma mhlambe ngicine ngilibele mhlambe ke sibhekele ukukhulunywa ngakho ngoba kuyasithinta nakuba khona ke kungagxilile esikweni kodwa kuyasithinta sibuke ukuthi ke uma leyo nto leyo ke njengoba sithi yasithinta sokwazi kanjani ukuphila nayo thina abantu bamasiko kodwa nje uma ngabe ngichaza ngendlela yesiko impilo labantu noma ngithi isiko labantu ibukeka lento ingavumelekile ukuthi umuntu oseyingane ngaba nobudlelwane nje singasayikhulumi ke yocansi singasayikhulumi ke eyomgcaco ngoba umuntu kwaziwa ukuthi uma esuka esigabeni sobuntwana uyalandelelwa igaba zakhe ukukhula kwakhe njalo njalo kuze kufike la esikhathini la khona sekubonakala akushiwo ukuthi sekungenzeka kuye kubonakale ngoba sakuchaza ukuthi imvelo ingumthetho wethu iyona imvelo eye ilawule ukuthi sekuyabonakala ukuthi lo mntwana usengaba lobudlelwane futhi uma ngabe ethatha indlela ebheke emendweni sekungenzeka noma eganwa sekungenzeka angilinganiseke ngomntwana wentombazane umntwana wentombazane kufuna ukuba kubonakale ukuthi ungenile esigabeni sakhe sokuthomba uma esengena esigabeni sakhe sokuthomba yila khona okubonakala khona ke ukuthi imvelo isikuvezile ukuthi usekulungele ukuthi engakwazi ukuthi ethwale umntwana ngoba iyichilo lento ukuthi kuthiwa umuntu oneminyaka emincane usengakwazi ukuthi ekhulelwe ingane kungabonakalanga ukuthi isibeletho sakhe siqine ngokwanele na ukuthi singakwazi ukumphilisa lo mntwana ukuba ebe umuntu obonakalayo ukuthi nangu umuntu yaphila ilokho kubhekelelwa yonke
Ngibuka ke ukuthi uma sibheka ngokwesimo sokwemvelo ukuthi umntwana afuna kamakathombe ngokwesintu kwangeke kwenzeke ukuthi umuntu osemncane kuthiwa uyagcagca noma uyagcagcelwa ngoba ukuthomba kumuntu wesifazane endulo bekwenzeka umuntu esemdala kakhulu mhlambe seneminyaka engama20 ngoba kukhona izinto ezazenziwa endulo lezi ezazenza ukuthi umuntu engalawulwa imizwa kodwa elawulwe yini na umqondo bese ke sithi ngangena ke esigabeni ngokuthi singakwathatha izinqumo into ayenza ukuthi iqikelele ukuthi imizwa ayizomlawulo kwakwenziwa lezi zinto ezazenziwa zokuthi umuntu wesifazane kukhona noma nje umuntu oseyingane engakudla ukudla okuthize okuzosheshe kumenze ukuthi eshisulwe igazi bese kuthi ngesikhathi singalindelekile etholakala ukuthi usaya esikhatini ingakho ke ngithi lezi zinto nama lamasiko impilo ayenza ukuthi umuntu wesifazane makusinika umhlahlandlela ukuthi kwakuba mhlawumbe iminyaka engama20 noma mhlawumbe iminyaka engama21 kuya iminyaka engama25 bese kuthi umuntu wesifazane usengaba ke ekubonakala ukuthi usengakwazi naye ukuthi kube nabantu ababhekelele ngokudalwa kwakhe eseshubile yebo uyayicacisa impela ubaba lento masibuyela ke ngala usichazile baba ngesinto icace pha ukuthi uhlobo lokudla okudliwa manje sekunezinto ezenza ukuthi umzimba usheshe sesewola mthuthu kahle kahle ingakho ne lifespan yethu noma ibanga elihanjwa umuntu empilweni ngabe umuntu ebeneminyaka yama-60 kuthiwa yisalukwazi noma yikhehle esikhundleni ukuthi kuthiwa yindoda nonkosikazi abantu athi beqala banezingane ababe no 37 to 50 endulo nje kusalitshalwa kakhulu ezimpini umuntu besihlanganisa iminyaka engama-60 engaganiwe eqale ukugana iminyaka eyisithupha ezale izingane ebenesithembu ebenezingane umuntu oneminyaka engama-35 angeke kwenze ngempilo yakhe lokho ukuthi mhlambe benezingane mhlambe ezingama-20 umuntu eqala ukuzala eneminyaka eyisithupha ngifakazela wena ke mwela sokuthi ukudla kunomthelela nanokuthi ke njengoba sithi thina imvelo ingumthetho wethu asisenzi thina okomthetho ngendlela esizondla ngayo ngohlobo lokudla esikudlayo kuphambene nesintu uqobo lwaso ukuthi sidle ukudla osekufaka ama chemicals sidle ukudla okungasinikezi impilo ngoba nje sithi kumnandi empeleni khona kumnandi lokudla ukuthi sesijwayezwe khona mhlambe mangibala amafutha zonke lezo zinto kuphambene ngamanye amazwi siphumile esintwini uma sidla lokhu kudla okuzosenza ukuthi sigcine sibonakale singamakhehla sisebasha yabo bese kuba nomthelela ke manje ukuthi sidonseleke sigcine sesenza izinto zabantu abadala kodwa sizingane ngoba sithi impawu ziyasivumela kanti ithina esihlulekile ukulandela imvelo noma ukuhamba emva kwemvelo ukuze ibanga lethu leminyaka lihambisane futhi nemizimba yethu nanokwenza ngokwemizimba yethu. So baba uveze ukuthi uhulumeni akabuki imindeni mayithatha imithetho yenza imithetho umthetho sisekelo kuyi Bill of Rights noma kumqulu wamalungelo ubheka ilungelo lomuntu ngamunye yebo futhi imithetho eminingi uyishaya kade ebheke ilungelo lomuntu ngamunye engasakhathalele ukuthi lo muntu usuka kuphi futhi yini le ayimele njengomuntu ngoba ekugcineni naye lowo muntu lowo ufanele akhe umndeni okufanele ukuthi etholise lokho esihle nendlela ekahle yezimiso ukuthi mawakha umndeni wakho uzowakha kanjani seje isibonelo njengamanje kushayisana ngamakhanda izingane ayilaleli azizwe uhulumeni udlala ngothisha uthi othisha kufanele ukuthi belawule izingane kodwa othisha babona ama social worker abakufundelanga futhi lokho uyabona ngala uthi nabazali nazi ingane iphuma emakhaya zibe siqondile kodwa uyena futhi uhulumeni ophuca abazali ilungelo lokwakha noma imindeni yabona uma sibheka ke lo mthetho omwelaso oshuwo uhulumeni nawe emagatsheni noma wona ubukeka unokushayisana eyintweni zokuthi ake linganise nje uma kuthiwa owesifazane fanele kebe neminyaka eyi15 owesilisa beneminyaka eyi10 sekuphelele iphi ukuthi abantu bayalingana angithi sebeya kule yanto yokuthi imvelo ngokudala komuntu wesifazane yakufani nomuntu wesilisa sebeyafuna le ukuyilandela kodwa sonke lesi sikhathi kade bengayilandeli bengabuzi lutho futhi kuphina ebantwini besintu siphinde futhi
sizothi ingane nengane ngeke ikwazi ukwakhumuza kuyila futhi yena uhulumeni ngokomthetho wakhe engade akavumi ukuthi umuntu omdala ngokweminyaka mhlawumbe oneminyaka mhlawumbe ngama50 namashumi ayisikhombisa ukuthi kungathiwa uthandana nomuntu eminyaka eyi15 engathi icala lelo yabo manje uhulumeni ufuna ukuthi manje akhise izingane zodwa imizi kungabi bikho ngisho yedwa umuntu omdala ozothi thina kade savela umuzi wakhiwa kanje yabo ingakho ke lokho kukodwa kuveza ukuthi uhulumeni akayibhekeleli imindeni ubhekelela ilungelo lomuntu ngomuntu futhi le ilungelo lomuntu ngomuntu ebe edlala ngaye lowo muntu inhloso ukumjabulisa ukuze andise amavoti kuthiwa lenhlangano ikhuluma kahle ngakho ke asiyivotele into engenamsebenzi walutho engeke ize isakhe isizwe sakusasa cha ngokuthi Bab Ntembe uyihlahleli lo ihlaziya nje icacile sobala ya siyabonga kakhulu Bab Ntembe ngicabanga ukuthi mhlambe njengamanje into esizoyenza ukuphothoma manje esiye lapha ku WhatsApp noma usithinte ku 06048071164 kholo ukuthi leya confusion noma lokuyakudideko bekukhona ngayo ke le ndaba sekusukele njengamanje so sikunikeza ithuba njengamanje ukuthi ke ubuze noma ngabe mophike umbuzo ophathelene nazo ke Ezesinthu khumbula ukuthi si live lapha ya ku TikTok njengoba sishilisayi siseyintweni manje sivela ngisho ku TV so sithinte 06048071164 kanye 06854658884 utheni wakho umbuzo ofisa ukubuza kuBab Ntembe izwe sawubona yebo njani sisi siyaphila mama njani ngiyaphila usazini lomzansi lapha yes mama bengifuna ukuphawula ngalolu daba abakhuluma ngalo lapho usisipho no sibuza imibuzo kuBab Ntembe njengamanje 06048071164 so siyacela ukuthi ke mawusanda ukuvulela umsakazo wakho uthi ukulalela nje kancane uze ukuthi ke ilupho double sethebeni noma yini okukhulunywa ngayo njengamanje izwe sawubona sabona manje nobaba Ntembe nobaba Dlame yebo sabona baba hayi ngibonga nje umsebenzi kaBab Ntembe ukuthi ngangazondodana nakhe ndanga yana i-exercise iminyaka kaBaba udaqhubela phambili ubaba naloko kade kusaze ngibonga kakhulu ukubeka ngendlela lokho ayenza ngiphakamise ngempela futhi laba abantu ngiyabonga siyabonga kakhulu mlaleli Right umsakazo wakho zilomzansi 90.0 FM 06048071164 tinokho umbuzo ke office ukubuza ke kuBab Ntembe izwe sawubona yebo sawubona yes baba ngicela ukuhlala umsakazo ngadini kulungile yebo niyaphila ma siyaphila njani ngibingelela kuBab Dlame naBab Ntembe yebo sabona baba ngizoxolisa abafethu mengibuza basazi bami umbuzo sekwabuzwa ngaphambilini ukuthi lento nje bengazi ngingaqonana ngale weekend ngicela ukubuza la uma kuthiwa kugezwa uma kade qedwe kushoniwe lethe mhlawumbe kube kushona umuntu omdala nje salukwazi ukhona nomehluko ogeza umuntu omdala nogeza umuntu osemusha onengane yini or kuyafana nokulungile baba ngezwakala uzolalela emsakazweni siyabonga kakhulu umlaleli ukugeza kuyefana akuhlukaniswa ngoba into emayelana nokugeza ukususa emathunzi noma ukugeza amathunzi kuyefana right 06048071164 okanye 06854658884 izwe sawubona siyaphila baba njani hayi ngikhona namba ngithambingele nobaba lapho uTembe yebo baba ngiyabonga awu ngiyajabula kabi ukuthi nje ayichane ngononina uTembe uyibeke kahle impela khona elinye isiko lapha uTembe angazi ukuthi ngenzeka kanjani ke ibuye lento yethu thina singabantu abansundu lena yokuthi umntwana wayethu mesakhula mase kubonakala ukuthi hayi nangu ngiyaqhubeka ukukhula kwakhe khona lesoko kuthiwa kuphehla ithola umntwana ukhishwa igwebu leli okuyilona yona eleziqinisa izulu ezesedinga umuntu esifazana ezesedinga umuntu wesilisa kungakahleleki kahle engakakhuli kahle engqondweni aqhubeka kakhulu bekumenza umntwana akhule kahle lokho kuze kufike esigabeni ke lapho sokuthi ayikhetheleke akwazi ukuyihlukanisela
ngokukhula kwakhe nasekhuleni kwengqondo nokukhula komzimba. Ubaba Ntembe angazi ukuthi ngenzeka kanjani. Ngithi ambonge umfokaziungule lapha kwamashe siyanda kodwa ngesenko somhlongo emandeni endulile size naseshona. Ngithi ambonge. Kulungile baba, siyabonga. Yebo siyabonga kakhulu umlaleli. Yebo kunjalo umlaleli, likhona isiko lokuphehlwa kwentombazane noma isiko lokukhishwa kwegazi libi kwemantombazaneni. Kwabesilisa kwenziwa isiko lokunxonxa, libizwa kuthiwa isiko lokunxonxa ngoba igazi leli njengoba kade ngichaza mina ngithi kwenzelwa ukuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa engalawulwa imizwa kodwa elawulwe umqondo. Kwagcina lelo siko ke isiko ke lokunxonxa. Yebo into ke ephazamisayo imithetho kahulumeni. Ngiyakhumbula ukuthi lento yokuphehlwa kwamantombazane baningi abanye umama babezama ukuthi beyenze lento beyigcina beyisiko kodwa uhulumeni walwa nabo nje kuthiwa kuhlukunyezwa amalungelo eingane. Uyabona ke kwayena engazi lutho ngaleli siko uthi ingane ziyahlukunyezwa kwala noma ingane sezithi thina esithandayo kuyaba khona futhi inkinga lapho ke le ngoba uma ngabe umuntu engaphehlwanga kukhona icala elikhona. Leli cala leli bazothi abazali belikhomba einganeni bethi ingane aziphathi kahle ingane zanamhlanje. Uma sekiyiwa ngaphambi kabehluleli efika umehluleli ingane ikhiphe phambili ngesizathu sokuthi kwakufanele ingane ziphehle yini noma kwakufanele zinxonxe yini ngoba lokho ngakhala kumwelase nawe magatsheni ukuthi izinto zonakala kubantu abadala. Ibona abantu abadala abangabagcina amasiko kuthi masekonakala bese bekhomba ingane. Empeleni khona akekho umuntu ongavimba isilingo semizwa nemali. Kufanele ukuthi kube khona okuthizo okwenziwayo hambisa imizwa yalezi zinto zombili, imizwa nemali. Yabo uma umuntu umyeka ungamphehlile uthatha ingane yakho uyise university noma ingane yakho uthi ayihambi yogani njalo engaphehliwe kufana ngokuthi uthengisa ngayo ngoba uma ngabe sebuya umkhwenyana ehlengana lento imakota akayiphetha kahle kana Similo euniversity ingane yele kufunda yafike yenza ezinye izinto ebese uthi wena lengane ayihloniphi umehluleli uyothi wena mzalo onecala. Kukhona lokhu ukuthi ingane awuyikhulisanga kahle. Hayi cha yezwakala Bab Ntembe yezwakala. Asisoqhubeka sithathe ingcingo 0604807164 izisobona okanye 0685465884. So thatha nomlalela bemunye eincingweni bese ke siyaphuthuma siya lapha ya ku WhatsApp 0638208448 izisobona. Ngibingelela Bab Ntembe. Yebo baba. Ufuthumele baba. Ngifuthumele ngomkhulu. Futhumala nsizwa ngempela futhumala. Ake nginesicelo nami Bab Ntembe. Uyangizwa baba? Ngiyezwa baba. Njengenyanga enikhona sala kwaZulu eninomlando. Ake nisilungisele lokusindo Bab Ntembe osuka phakathi kothisha nezingane esikoleni ezithwasayo ngendlela ongesiyona. Thina abazali sibukeke singasesayidini lezingane zethu. Sigcine singasazwani nothisha. Ake nisilungisele lento enisihlahlele indlela ukuthi umuntu othwasayo uthwasa kanjani, wenzani, usukaphi, uyephi. Ngoba lengane zethu Bab Ntembe ziyathwasa. Sifike esikoleni lapha zenza ukuthanda kwazo bese kuthiwa amadlovu. Nami nganyanga Zipho. Uma isiyenzele siyakhathala. Angisayibuzi futhi ukuthi umntana wami ngise ngawo kwathi meeting. Lethe siyekile manje. Igcine ngiyisitha nothisha ingane yami sejayithola isikwenye indawo. Ake nisilungisele lento le yokuthwasa kwengane esikoleni. Okungaqondakala niqondisele ukuthi ukuthwasa yini. Danke baba. Kulungile mapholopo. Right, umsakazo wakhe zelomzansi 90.0 FM sasonke kuphela imzuzu esele ngaphambi kokuthi ke libumbane ihora lishumi nomuvo sophuthuma siye lapha ya ku WhatsApp 0638208448 sizweke ukuthi ke ithini imibuzo ebheke kuBab Ntembe. Ngicela ukubuza kuBab Ntembe ukuthi abantu abadala bahlanganiswa yini nolwandle. Ngiyabonga kakhulu emlaleli. Ulwandle indawo ebizwa ngokuthi umphela ndaba
ila zonke izinto ziphelela khona uma ngabe ulahlekelwe ukuthize ukulanda khona uma ngabe kuningi singakusho ukhona lento ebizwa kuthiwa inkanyizi yolwandle iyona lento lena inyanga eziye zithake ukuzama ukubuyisa izinto ezithize mhlambi ikhaya lalikhona alisekho ikhasi liphelile lila leso similo ulwandle lokubuyisa izinto ezithize ngokuthi lumphela ndaba uma ke lumphela ndaba okusho ukuthi uma abantu abadala khona lento ekhona la yokuthi ngiyazi mina ukuthi ubaba ongizala umagabavu uzalwa unoma wisa unoqala ukumanje ngomntwana unoqala ukumanje ngomntwana uzalwa ubhoyi ngihlehle kanjalo ngiye kufika komalunjeni ngihlehle kodwa bese kufika la ngingazi khona uyabona lapha ngingazi khona iyona le ndawo ebizwa kuthiwa isemphela ndaba indaba zakhona zikuphi zilapha ya olwandle endaweni ebizwa kuthiwa umphela ndaba uma kukhona okuthize okukulahlekele malana nomsamo uyalapha ya okuye kuphande khona impandane kuthiwa impandane la iphanda khona izinto ezithize ezisuke zilahlekile uma impandane iqondile iyotholakala umnyambo womsamo lapha uma ngabanga khona ukutholakala lapha ngithi abantu abadala baphuma baya lapha nesangweni emlotheni ingakho neindaba zeinhlambuluko kuthiwa kukhulunywa nomlotha lapha emlotheni uma kuhlulekekile lapho kuphikelela la kuphi endaweni ebizwa kuthiwa ke umphela ndaba uma ngabe uhlulekile emphela ndaba ila singazi khona ukuthi ke wena ke uyocosha ubani ayikho into engaxazululeki lapha kodwa inkinga yenkiyankiya eyenza ukuthi izinto igcine engaxazulukile ukubopha kwezinhliziyo izona ke izinto ezenza ukuthi umuntu engafiki esiphethweni lesi sisibiza ukuthi ke umphela ndaba. Right, umsakazo wakho Mzansi 98.0 FM siyaqhubeka nalo ke uhlelo nobab Ntembe siyaqhubeka sithatha imibuzo yakho khona lapha ya ku WhatsApp 0638208448 usakhona kunokuphi umntaka masondo nazo ke izindaba zokubumbana kwehora leshumi nomuvo. Izwi Mzansi yizwe umehluko, feel the difference. Right, umsakazo wakho Mzansi 98.0 FM imzuzu ishumi nje kuphela libumbene ke ihora leshumi nomuvo sikusona ke isigaba sokugcina mawuthanda ungasho ukuthi ke isigaba sesithathu salo ke uhlelo njengoba seyishilo ke insimbi zabelungu sakhona ubab Ntembe besiphuthuma nje sibheka lapha yamiyalezo ku WhatsApp okungu 0638208448. Kunjalo nina bakahlamvana Buhle umlilo. Nanga umlaleli la uthi ngibingelele emsakazi. Bengicela ukubuza kubab Ntembe ukuthi if kusanda kushonwa ekhaya asikagezi ngingakwazi yini ukuqinisa igceke? Bonga kakhulu umlaleli uma ngabe kuthiwa kufiwe noma abantu basethunzini ziye zingabibikho inhlelo eziqhubekayo uze ke kugezwe uma ngabe kukhona into ephuthumayo ningakusheshisa ukugeza ukuthi nisheshe nigeze bese nikwazi niqhubekeke nani nenhlelo ukusho ukuthi kufanele ngiqale ngakho ukugeza njengoba sachaza ukuthi ugeza uma kuthiwa inyanga ezintathu usuke kunkankanywa ukugezwa emva kokuba nipholile enhlizweni uma kunesimo ke esiphuthumayo kuyodinga niphole bese nigeza emva kwalokho bese ke noma ngosuku olufanayo ningafike nigeze namhlanje ebese inyanga ifika ke inyanga ke ngizwa kuthiwa ivuma ukufika ebusuku ifike ebusuku inyanga ibethi. Bab Ntembe wawuphendula umbuzo into enhle kusawuphendula umbuzo ngithi ngizowubuza obhalwe phansi. Yebo. Hayi angazi Bab Ntembe unjani. Uyabonisa ubab Ntembe ubona ngale. Alright, lapha ku TikTok ikhona umlalelo khala ngenamba ya WhatsApp u0638208448 0638208448 siyaqhubeka sibheka imiyalezo yakho ke lapha ya ku WhatsApp. Ngibingelele nginenkinga isibongo angazi iko malume lami ilona kulezi zibongo ngoba ke ugogo akashadanga omama ngapha babeza isibongo sika baba wabo manje mangithi ngilungisa izinto zami kuthiwa ngimele ngigeze umsamo ngakhele ugogo umuzi wakhe manje angazi ngowakabani ngizwakha futhi ngaphansi kwasiphi isibongo kwenziwa kanjani ke bab Ntembe makunje sizani bo. Ngiyabonga kakhulu mlaleli emphela ndaba la kade sikhuluma khona sikhulume ngomphela ndaba
ukuthi kufanele ukuthi umlaleli ephikelele khona ngibuka lapha kwiselfoni yami umlaleli omunye yabuza ukuthi yini kwathiwa ulwandle olumphela ndaba enganithina mase hamba singakahwebelani nezinye izizwe kungakabibikho kusuka lawo ndize ngebhanoyi yakwamanye amazwe ubuthi mawuhamba ubuphelela kuphi na olwandle ingakho ke ulwandle ke linisimo noma isimilo sokuba umphela ndaba singeneke empendweni yomlaleli abantu abadala bayalandwa ulwandle noma singathi emphela ndaba kungabe isibongo sakho uyasazi ulanda abantu obaziyo noma ulanda abantu ongabazi kodwa uma ngabe ulanda abantu ongabazi kufanele ufike olwandle ufike uxoxe lolu daba oxoxayo ukhale lapha ya ikhalo zakho zincike ekuthini ngiyazi ukuthi ngazalwa kodwa ukuthi ngazaleka kanjani nama ngazi kodwa iqiniso engilaziyo ukuthi ngazalwa nina ke eningizalayo ngizonilanda kuye ukuthi ke uba usuphahla lapho khona ngoba kuvamise ukuthi uma ngabe wenza lezo zinto abantu abadala futhi bacele ukuthi uyafisa ukuthi begcine beyivezile ukuthi wena uzalwa ngobani kodwa ngalesi sikhathi bengakayivezi uyaqhubeka nokuphahla uphahla ngegama elithi bogogo nomkhulu ngesikhathi usekuphi na usekwalindela okay kunombuzo la Bab Ntembe uthi sanibona Bab Ntembe ngicela ukubuza ukuthi ngivumelekile yini ukungena kwimpepho yakwababa uma ngingakhiphanga lutho okungolwami mhlawumbe ukuhlawula yena kodwa useshadile nonina futhi watholakala ngaphambi ukuthi ucacwe hayi impendulo isobala futhi leyo nto ayinzima kufanele ukuthi uyihlo ehambe ekhabo bonyoko bokhipha imfanelo ebese kuhlathwa imbuzo ekhabo bonyoko uzofakwa esibongweni sakini ilokho nje kuphela futhi akabenzeke bese kuyaqhutshekwa ke nezinhlelo zempepho okusho ukuthi baba njengamanje mase bekhona izinto azenzayo yena ubaba wakhe engayenzile lento usangena phansi isibongo sakomalume usangena ngesiphathi sesibongo sakomalume yebo hayi hey angithi lase ngisho ngabe kuthiwa unina wacaca emthwele noma emkhulele belong ekhaya bonina wakhe lento baba yazi practically uyamkhumbula esintswelengwe yebo baba usebenzisa untswelengwe wazohamba emhlabeni ngoba umthole uma wakhe kwandimande engashadile nobaba wayesegcagca undimande noma Ntswelengwe uAce wasala nesibongo sakomalume yiza abazali babeshadile yebo wakandimande ngomthetho kunjalo ya Makatsheni right nangomunye umlaleli uthi basakazi sanibona nobaba Ntembe ngicela ukubuza ukuthi ke ngingayishunqisa yini impepho ngibeke yini yonke into yelade emsamo akhulume ubhuti wami emsamo nami ngikhulume ukubabikela nje ukuthi ke ngibenzela lokhu ke ebebefike ngephupho bacela nokuthi ke ngibacacisele ukuthi ke kwenzakalani ngamakhandlela uma nibe kutshwala besilungu ngingabeka inabo emsamo ngenze nje Bab Ntembe into ke abafike ngephupho bayicela utshwala besizulu kodwa ke bekungekho ke inyama bekunebhodwe nje lesinto emlilweni kodwa ke ubusucimile umlilo sokuwumlotha so sengidecide ukuthi ngibenzele mini lad so umbuzo la Bab Ntembe uthi engamlekelela yena ubhuti wakhe mekhuluma emsamo yebo kuyenzeka uma ngabe umuntu ekushisela impepho ufike ekwethule emsamo ethule nomsebenzi lowo ozokwenziwa emsamo ube eseshoke ukuthi cha ke nawe mfowethu noma dadewethu uma ukukhona ofisa okusenhlizweni yakho ofisa ukubeka kubantu abadala ungakhuluma likhona lelulungelo ukuze nawe ukhulume ngendlela ezokwenelisa right singebengelela Bab Ntembe babudlame noma Gatsheni bengicela ukubuza ngesikhathi ngigana kwalahleka inyongo yembuzi engangikhishwa ngaye ekhaya ngamkelwe emzini ngathelwa ngenyongo yakhona ngingayilungisa kanjani ke le yale nyongo ke eyanyamalala ngiyabonga
ngoba kusuke kuneminye imisebenzi osasuqhubeka uyenze vele asichazi inyongo ukuthi imeleni sake sayichaza kodwa sathi inyongo imele isivumelwano esithize sokuthi lokhu sekwenzekile kwenzeke ngendlela futhi ebese kuthi inqalathi yona ikifuthwe nje ibekwe lapha nemsamo kukholelwa ukuthi inhlanhla zakhe ikhona lapho izohlala khona okusho ukuthi ke kufanele ulindeke uphinde wenza umunye umsebenzi ebese uqala ubuyele kuleza inhlanhla owawuyicelila ke ngilinganise uma umlobokazi uma ngabe ukuthi ufike lapha ekhaya igcikeni ecela ukuthi ehambe kahle ethi mayifika la kube inhlanhla yodwa kusho ukuthi siyokuphinda kulomsebenzi noma ngabe kuthiwa owamuphi umsebenzi. Okay. Indaba ke yokuthi ukulahleka kwenyongo kunomthelamuni ukona izinto zasemsamo kuya nokuthi umuzi wendoda uqine kanjani. Ziningi izinto engakhuluma ngazo ngathi ziyenziwa ngaphamba wona uwenze umsebenzi okwenza ukuthi noma umuntu engayithatha inyongo engamsizi ngalutho. Kubuthatha vele umhleko usulu. Ayethatha leyo nyongo kodwa inkinga yenkiyankiya ingakola kuhlangothi. Kunobungozi obungakanani Bab Ntembe ukuthi maku sekuwiswa isilwane sokwandisa ukudla okuyinkomo ngoba imbuzo mendlalelo suku isilungisiwe yadliwa inyama yakhona ngosuku lwangayizolo maqedwe ukuhlinzwa inyama iyendlini enkulu la ibekwa khona bese khishwa amantshontsho osiwayo abahlinzi kube khona into ezichithekayo la phansi bese kubonakala gijima izinja izingcanga sayicosha kuba nobungozi obungakanani ekutheni abe nolaka umuntu obenzelwa isithebe leso uma kuqale kwadla abantu akade benza lo msebenzi kanye nezinja kukhona ezicosha lapha esibayeni bengakadla abantu badala yeba ngithi inkomo iqedwe nje kulokhuzwa mhlamba kashiswa lemdikizo kube kukuma kanjani lapho. Ngiyabonga ake ngiqale ezincangeni ingcanga makuhlinzwa ngokwesizulu zifika ngathi ikhona ezokuxosha bayayizi yahetshezwa somlo sokuqala leso ke ebese kuthi le nyama ebizwa kuthiwa amantshontsho njengoba ibizwa kuthiwa amantshontsho kakadedi vele inyama engacelwa laba akade behlinza betshontsha beyobose ngamanye amazwi alikaphumi igama lokuthi ithebe sesiyayikhipha ngamanye amazwi into yokuntshontsha vele intshontshiwe ayikho ohlelweni lokuthi ithebe ziphumile kodwa zangaphume ithize noma zingakaphumi ezithize ngoba bekungayizona ithebe. Okay. Isixazululo sokuqala leso. Isixazululo sesibili esokuthi umnumzane ithongo nje lasekhaya limvuse emqondweni ukuthi uyazi njengoba nje inkomo ihlinzwa nathi sakhula kwenziwa kungase kwenzeke ukuthi kuphuma amantshontsho ithi inkomo uma iwa inkomo umnumzane ebese ephuthuma inyongo bese ephuthuma imdikizo ingaqedwe ukuhlinzwa nalawo manonane ekhethele bese kuyahanjwa kuyiwe lapho udinga ezini ufuna amalahle iyoshiswa leyo nto engikhuluma ngayo ebese inuka kusho ukuthi ithongo selitholile okwalo sekungadedeleka ukuthi kuqhubeke umcimbi. Aye ngoba ukuthatha konke lokhu kusaqhubeka iprocess yokuhlinza kuyothi kufikwe ekutheni uphuma amantshontsho ngoba ngoba seqediwe ingakho obabekazi uma ngabe wenze umcimbi behlezi beneso lapha ekhaya ngisho asebagana odadewenu abadala bathi mfowethu musu kuba isiyoyoyo phuthuma inyongo phuthuma imdikizo abanye ke benza nje Bab Ntembe ngixolise nje kumlaleli mhlambe naye yomsiza kusasa especially lezi indawo zethu ezisemalokishini ngoba abanye abanalo ulwazi uthi qhamu inyama endlini sekuyobala inyama eningi sikona hambile intshontshiwe wenye uthola ukuthi bakithi akekho uthola ukuthi uyena okugada uhlelo lokuqhubeka komsebenzi nokuyiswa kwenkomo leyo akazi uyiswa kanjani uyabaleka mayisihlatshwe inkomo ayocasha uyasaba ukuyibona zonke lezo zinto enjalo
usaba ngisho ukuthi iyahlinzwa awuyasikwa inkomo isikwa isikhumba izinto ezifana nalezi izinto zonke lezo zokubheka abanye ke bayibenze nje bathe inyama ebovu yebo kuthi ukuhlinzwa iya yonke inyama endlini uclean isibaya bese khipha lenyama ebovu athi yosana akweziwa lokho esikweni kuphuma amantshontsho inkomo yamantshontsho ngoba sisoqaphela ukuthi indaba yamabhusha lawa kade ingekho uqala labo ungathola khona inyama enjani yosipho ya nalokho ke ungakwenza ngoba sisho ukuthi amantshontsho yindaba enganamcelikiso kodwa kufanele uqaphele emwelasi kunezinto ezenziwayo la makwezwa imicimbi ezaziwayo okuye ukuthi uma usuwenza ezingakazi sibonakale noma ezingaziwa bese kuthiwa wenza imigilingwane uyabona ngesikhathi sekunamagama okuphikisana la ngaphakathi ekhaya egcekeni laba abafile bezohliza balindele bona ukuthi asithole inyama yamantshontsho nani nithi asiyikhiphi inyama yamantshontsho la ekhaya ayikhishwa sekukhona ukuphakama kwemoya bese kuba khona ukungavumelani kwemoya leyo nto izohamba ize ithungele emsamo kungakuhle ukuthi uma wenza into uyenze ngononina bakhona noma ngendlela eyenzakalayo ngayo kwanele ukuthi umnumzane efuneke ephuthuma inyongo ephuthuma imdikizo bese ehambe yoshisa emalahleni bengaqedi kwaqeda laba bantu bengacabanga ukuthi ngase kuphuma amantshontsho akude kabi lapho yabona ubaba ngithi angiveze kanje kuze nabayenzayo lento ubakhuluma ngokuthi bakhona abantu abayenzayo ukuthi ayidingeki vela amantshontsho kuthiwa amantshontsho asemthethweni yebo kodwa futhi nawo futhi ingakho ekhishwe endaweni ezicashile yebo okwenza ukuthi isicubu ungakwazi ukubona into ehambile la yebo bawuthatha manje ufishi kodwa buhamba manje ifilet into kayiphuma manje salumgogodlo omilithe bona labo smith okumnandi ukuthi lenyama idliwa wonke umuntu egcekeni abantu bamantshontsho ufuna kabazi nje ukuthi magabe kunjwa amantshontsho ayosibe sibayeni kudlo mama kudle ingane zalapha ekhaya kulokhu ke okhuluma ngakho ukuthi umuntu unele kungabe inkomo akazi nokuthi gwazwa kanjani endulo umuntu befunda empilweni lento sekisho kaningi futhi balekile ukufunda empilweni ngoba noma ngabe bekuthiwa bekushiswa impepho ekhaya uyazi lapho kuthiwa bonke umuntu lapha ekhaya abalapha akangena endlini yempepho kuyisiqalo sokuthi ukwazi ukubona ukuthi ekhaya khona abantu balomuzi babizwa kanjani yebo uhlelo lokufunda ke lubanzike liyofika khona ukuthi imbuzi ithiwa kanjani inkomo yethiwa kanjani iziphi icube ikhishwa kanjani ithebe kufundwa empilweni Ngiyabingelela abasakazi bami kanye noBab Ntembe ngicela ukubuza ukuthi uma nobaba abashadanga so ngibiza isibongo sakomba saseKhaboma ngicela ke ukuzwa uma ngishisa impepho isiphi isibongo kumele ngiqale ngaso empephweni ngoba ke ngakhuliswa ugogo zala ubaba ngoba kwaba nombango ngezibongo mina ngisebenzisa isakomalume ngiyabonga basakazi bethu esibathandazi mina uanonymous boy umlanjwana zonke izinto zakhe uzenzelwa eKhabonina akunalo uhlelo lokuthi ushisa impepho ngala uphinde futhi uyoshisa impepho ngala kuhle ukuthi izinto siqondiswe uma ngabe ufuna ukuya eKhabonyoko kodwa ukwazi nje ukumana ukuthi ekhaya kini la uzalwa khona kumane wena uhambe lokhu wehla wenyuka ushisa impepho ngala ushisa iyona phela lento eyenzwe egcineni uzothuma umuntu sebanga zidala Right na ngomunye umlaleli singibingelele sisibuhle babudlame noBab Ntembe ngicela ukubuza ukuthi ke ingane eyashonela esiswini sekuyinyanga ke yes9 ngicela ukubuza ukuthi yenzelwa kanjani umsebenzi wokuyibuyisa ngabe ngihlaba imbuzi okanye ke inkomo Ngiyabonga okuyona into eyenza umsebenzi kuye kube imbuzi sayichaza lonto sachaza njengokuthi futhi sesiya kanjani enkomeni kusuke kuyisizathu sini kuhambisana nokuthi imicimbi leyo ibanzi kangakanani ilokho ke isiko lokulumula ilona elokuqala okudinga ukuthi lenziwe uma ngabe umntwana waphuphuma ebese kwenziwa isiko lokumqamba igama okusho ukuthi futhi lona siko lelo ke esuke libandakanyana nokuthi nimfaka isiphandla ebese nenza umsebenzi ukusho umsebenzi wani ukumhlanganisa nethoko lokho abanye abantu abathi ke ukumbuyisa kwenziwa kanjalo ke ngicela ukubuza ukuthi uma umama wakho wagana komunye umuzi washada wayeseyahamba wahlangana nobaba
base bethola mina waphindwa abuyela emzini wakhe kumele ngibize siphi isibongo ubiza isibongo sala unyoko agcagcela khona nephutha la okay yes. Ubiza isibongo sala unina agcagcela khona yebo ngithi uzalwe unina esegcagcile nansi lenkunje ngululo umoni wezinto futhi yabuya umuntu elokhelana nabafazi babantu into mzingaka ishimana uvuka vale uqobo lwakhe ngezonthini mina kwena hey madoda kahlupho bayishimane emwelazi kubi Nongicase sothatha umbuzo wokugcina ngci yabulalisa futhi kakhulu ungathola ilumbo baningi abantu ehlezi isikhala la kuthiwa sebefile asisho ke kodwa ukuthi umuntu uma ngabe bamba umngakhe nendoda kambulala kwenziwa lokho so ngixoxa ukuthi kwenziwa kanjani ngolunye usuku wakhona okwenziwayo ya ngiyakubona mina Bab Ntembe ya nami ngiyavumelana nawe yebo Bab Dlame nomkhulu ngiyabikelela ngicela ubuza ukuthi ingane engagonwanga okay ngicabanga ukuthi kubuyela la kule nkulumo yengane lena 9 months ukuchaza la ngokuchaza ukuthi ingane engagonanga iyagezwa yini igezwa kanjani so ngikho uphendulekile kulombuzo obukade ubuzwa Makathi mfowethu Bab Ntembe ngiyabingelela ngicela ukubuza la isikhumba senkomo umakoti agcagca ngayo uma singabekekanga kahle sonakala ungasikelwanga noma ke engakhelwanga isidwaba ngaso kwenzakalani awukho yini umshophi omehlelayo emagcekeni la iganele khona Ngiyabonga mlaleli inkomo lenkomo ibizwa kuthiwa inhlabisa mthimba nje ayinamcikisho okay akukho futhi ongathi kwenziwa ngakho ngesikhumba sayo lonkomo okay kodwa umakoti uma ngabe kuukuthi uyafika lapha ekhaya uzogana usuka kube enqunwa ngithi ufika uze sibayene enqune esibayeni ezodebe zinkomo bese laba bomuzi bekhipha into abazothi bona umakoti wethu thina sifuna ihloniphe kanje isidwaba nje sakhiwe noma ngabe kuthiwa isikhumba sayiphi inkomo bafika vele sesakhiwe uma ngabe unise engamenzelanga umncamo wamkhipha nesidwaba umakoti uma ucaca uye kwenzeke kanjalo Nongicase mesibuya nje lapha kuma news headlines siyabuya siyagoqa ke nobaba Ntembe ligamenxe hora le-10 msakazweni wakhe izilo mzansi 98.0 FM sakhona nokuphi umntaka masondo nawo ke ama news headlines Sithole noma ukuphi emhlabeni downloada i-app Izwi 98 FM Izwi 98 FM Izwi lomzansi isiteshi esikhuluma izindaba ezibalekile Izwi lomzansi isiteshi esikhuluma izindaba ezibalekile Right umsakazo izilo mzansi 98.0 FM nje kuphela umzuzu ligamenxe ke ihora le-10 sifema phethelweni nalokuhlelo ngicabanga ukuthi kuningi ke sesithesa kufunda osukwini ke lwanamhlanje Bab Ntembe siyavalelisa bese nje usiphi inamba yakho ngasekugcineni Ngibonga kakhulu magatsheni sacela nje ukulungisa okuncane lokho engigcine ngakho akuyona umnkomo yomncamo umakoti enzelwa ngayo isidwaba uma kuukuthi asizosuka lapha emzini siye lapha esihlahleni eyohlolisiswa ngaso uma ngabe lokho isidwaba leso siye senzeke uma ngabe abasemzini basuka bayomkhehla umakoti kubo okusho basuka naso isidwaba beyomgqokisa kubo okusho ukuthi ke mhlake gcagca lo mfazi lapha ekhaya noma lo makoti ake asezo banqunu sezofika nesidwaba akhehlwa ngaso uma engakhehlwanga ngoba ukukhehlwa akulona isiko umkhuba uyise abasemzini bakhipha isidwaba uma kuukuthi umakoti uselapha ya uphina esihlahleni sezoya kuphi enkundleni noma ebaleni isicaweni mangivaleliseke ngivalelise balaleli mbonga kakhulu ebasakazi bami mbonga kakhulu insizwe elapha e-studio ngithi uNkulunkulu abe nani inombolo yami ithi 082 597 6669 082 597 6669 bonke
Sibonge kumthonga sibonge lapha kuDembe umlawu ngolanyama okhama ngathi ukhamela abahlonto umlawu impela ke sibonge cha baba inkosi ayigcina uphinde futhi ubuye uzosimbula inkungu emehlweni Mwela sibonga kakhulu Sanele. Lungile siyabonga kakhulu Bab Ntembe. Izilo mzansi 8.0 the difference